Litshilo igwijo lisazawutsho kuba kaloku sigalelekile. Enkosi ngokuhlala nathi kwaye sibambe ngenkxaso yenu engagungqiyo. Kanti ngoku ke singena kwiyure yethu yokugqibela, kodwa ke kuninzi esiniphathele kona, right Noxie? Yebo, kuningi kakhulu sana, asibhekeni ke ehamba phambili ehoreni lethu lokugcina. There are 12 people that have been identified, people of interest, by names, some of them by address, some of them by the cars they drive. Abalelwa emashumini amabili nomuvo amaloli angqongqiswe ngomlilo isifundazweni iKwaZulu-Natal, iseLimpopo kanye naseMpumalanga. Lokhu kudalulwe ungqongqoshe wamaphoyisa umnumzana uBheki Cele nobelandisa ngeinyathelo ezithathwe amaphoyisa ukunqanda ukubhebhetheka kwalezi zigameko. 3 unknown men entered this premises and they opened fire on people that were in the premises as well as in the immediate surrounding. Kudutyulwe kwabulawa abantu abathandathu konzakala bani kwisiganeko esehle kwaNobuhle eMpuma Koloni. Sanibonani emakhaya, igama lethu abathandwa, nibukele ekhaya jikelele. Umoya wami uyavuma, uyavuma na na na. Ziyenyuka izigameko zokungqongqiswa kwamaloli ngomlilo eyingxenyeni ezahlukene zezwe. Lezi zigameko zimandla kakhulu eyifundazweni iMpumalanga, iKwaZulu-Natal kanye naseLimpopo. Ukuthola kabanzi ngalokhu umbukeli sike saxoxisana ke nosuka esikhungweni iTruck Drivers Forum uSifiso wakwaNyathi. Oqala nje sithi njengenhlangano i-ATDF, i-All Truck Drivers Forum, asihambisani nokunqunqiswa kwamaloli nokusho kwamaloli, asihambisani nakho, siyagxeka. Engakusho wengane kamama, thina siyacabangela ukuthi ilento esake sayiveza, ngi-understand, siyacabangela, ngizochaza ukuthi kanjani. Sifike njengenhlangano ama-truck driver saveza uvo lwethu ney'nkinga esibhekene nazo kule sector ye-trucking industry. Okokuqala ukuthi abantu basekhaya abasaqashwa, sekudominate abafethu ababukufika ngento eyisenzo sabaqashi ukuphula umthetho. Khumbula ukuthi ukudriver akukhona kuthiwa i-scarce skill, ukudriver kunomali, ukudriver ngokomthetho ka-labour even immigration le kuchaza ukuthi-ke ukuthi umthetho iskill esikhona ekhaya esinormal abantu basekhaya. Ilokho sakuraise sakuveza kuma department uLabour, Home Affairs including no transport, sihamba sakuveza izingeni lika government. Okuthe kuthatha kubonakala akunashintsho, even kubona inhlangano zabaqashi iThasa lehola uMamumeri including ne-RFA lehola ubaba uGavin Kelly, sa-address lama problem lama issue. Sekuyiminyaka eyisithupha si-address lenkinga, akunashintsho. Ucabanga ukuthi umsakazi wami wena ngala sihola abantu sibathembise sitshele ugovernment, ugovernment engashintshi, nalabo abangababizi bokubo ngama-truck owners angashintshi, aqashe abantu bokufika. Ucante lo muntu olapha ekhaya ulambile yena, mhlawumbe uma ucabanga wena mhlawumbe kukhona engathi-ke kusisikelela i-South Africa. Asisho ukuthi ibona, kodwa ubuka nje mfethu emva indlala mfethu ibangulaka. When you talk about ungaqasheki nokungasebenzi, ukhuluma ngenye into ehlukile, kufana ukuthi-ke uprotestela ugesi ne-service delivery, enye into ethinta impilo yomuntu. And ke basadlobongela basabaqasha, zikhona inkampani right, zikhona inkampani engekho right, okuthiwa ama-fly by night. Izolo sibangela inkinga msakazi wami. Ngokuzwa kwami nawe awunaso isiqiniseko kodwa uyacabangela. Ngabe ke kubonakala nje lezi zigameko zodlame nabashayeli phela bathukile ke njengamanje. Ingabe mhlawumbe ngabe ngisho iqiniso noma ngingathi abashayeli kusho ukuthi balwa bodwa? Hayi msakazi, angikholwa ukuthi kusho, hayi akulona iqiniso, abashayeli abantu bodwa. Sihlala nje ama-truck stop sikupha sinankinga sili. Isihlaba msakazi wami ilesi esenziwa labaqashi lapho uhulumeni asaba ukubhekana nabo. Uyabona nje ukuba uhulumeni wethu akwazi ukuzwa, ngoba lesikhuluma ngomfethu kusemthethweni, nawe noma ubani olalela ekhaya akayenzi research when it comes to ekuqashweni la kwi-normal skill abantu bangaphandle, uzokuthola ukuthi esikukhulumayo yinto erake iqiniso, ukuthi sinohulumeni osaba ukubhekana neqiniso, akasabi futhi angazi ukuthi singambiza ngaliphi igama, kodwa nje ongabakhathalela abantu baseMzansi mfethu. Ngoba ngisho ke sikhuluma ngendlala la, uyabona uma ngase ngutshele nje kule minyaka eyisithupha nje kuyadabukisa ukuthi uhulumeni wethu, okay before ngiye lapho uhulumeni, uyabona ngo-2020 siswami sifike saba ne-task team eholwa ubaba uNcisi. Le task team yathi kuma province awu9 o premier ondunankulu bona bazohola ukuthi i province bakha ama forum, lama forum kuzoba nama department na stakeholders afanele, bese i province ithina lolu daba. After i province ithina lolu daba izo report straight ku Labour, u Labour a report kubani, ku president ubaba Ramaphosa. Uma ngase kubuthi kwenzeka lokho akwenzekanga. Phinde futhi enye task team ebikhona yesibili ebikhona ebikhethwa baba last year ngo-20 June last year, in the presence of ministers now no bargaining council nenhlangano zabaqasha RFA TASA belapho sa adopt a document lapha iphuzu lesibili la lithi ke bazoba strict kwi-visa. I-visa inika umuntu onjani, umuntu obuya ngaphandle ozokwenza iskill esingenaso la ekhaya, hayi ukuthi futhi uzosebenza unomphela, uzotransfer iskill esingenaso for 13 years, I think it's 4 years. Iphuzu lesibili leli. Elesine ngo-awu-level kahle kahle amaphuzu elesine lapha la lithi zonke lezi nkampani zizocomply kwi-bargaining council. I-bargaining council i-structure esibhekele le sector lena ukusebenza, ama condition okusebenza nama minimum wage. Ngesikhathi company bargaining council kuzoba nemhlomulo yo driver ongama medical aid, i-provident fund nama UIF. Kanti ezinkampani ezinezinkinga esizifakile inkinga lezi azibhageli kwi-bargaining council, zi-operate njengoplus, yizo eziqasha abantu bangaphandle basebenza ama-abnormal. Ile nkinga esi-addressile uhulumeni angayilungisi mfowethu. Akukho ukuthi o-driver abazwani, o-driver bayazwana. Umphathiswa wamapolisa uBheki Cele uthi sebebhaqe abantu abali-12 ongenzeka ukuba bayabandakanyeka kwiziganeko zokugqugqiswa ngomlilo kwezigadla kwiphondo laKwaZulu-Natal, eMpumalanga kunye naseLimpopo. Zingama-20 izigadla ezitshiswe zangqongqa ukusukela ngempelaveki. Ungqongqoshe wamaphoyisa kanye nezikhulu eziphezulu zalo mnyango usengathe isithangami sabezindaba namhlanje nalapho bekubhungwa ngezigameko zokungqongqiswa kwamaloli. UNdosi uthi umnyango wakhe usukhuphule isibalo samaphoyisa emigwaqeni emikhulu yakuleli. We have increased our highway patrols as the police, especially on those suspected routes. There are 12 people that have been identified, people of interest, by names, some of them by address, some of them by the cars they drive. Lo mnyango uthi uqoqe ezobunhloli mayelana nalezigameko okukholakala ukuthi zihleliwe. Intelligence was available but not specific as to where and what. Hence we deployed, we had deployments already on our highways. We have beefed them up now and we think we'll keep on beefing them up. Ucele uqhube wathi abukho ubufakazi obuphathekayo bokuthi izigameko zokushiswa kwamaloli zihlobene nezibhelu zangoNtulikazi ka-2021 ezazihambisana nokuzitapela ezitolo. There is no evidence before us to suggest that the recent target on trucks are in any way related to link to the July insurrection. I wish to take this opportunity to allay any fears that what transpired in July 2021 will repeat itself. Bangama-67 abasolwa abakhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngenxa yezibhelu zango-2021. Ikhomishana ePublic Service ngokubambisana nezinhlaka ezahlukene izoba nomhlangano namhlanje nakusasa eKrugersdorp entshonalanga yeGoli uqinisekisa indlela efanele yokusebenza ezinhlakeni zomphakathi. Sike saxoxisana ke embukeli nosihlalo wePublic Service Commission uSolwazi Somadoda Fikeni malungana nalolu daba. Masibuka le framework ye professionalization yokuthi kuguqulwe indlela esebenza ngayo iPublic Service. Kukona kuzoba semqoka ukuthi kushintshwe indlela ekukhethwa ngayo abantu abazowusebenzela ipublic, kushintshwe indlela yokubheka ukuthi iziphi izinto ezifunekayo nezakhono ekufanele ukuthi babe nazo, nokubalekile ukuthi ibe ngabantu abanenhliziyo yokukhathalela abantu, kungafakwa nje abantu abafuna ukuthi bathole umholo kuphela. Abanye osombusazwe solwazi bathi ukungaphathi ngendlela ezikhungweni kahulumeni akuhlangene nemigomo elawula ukusebenza kepha nje kuxambukela kwepolitiki. Ingabe kuthini ke wena ukuphawula kwakho mayelana nalokhu? Ungaze kube khona lokho, kodwa ke akuphelelanga lapho. Le professionalization framework iyakhuluma ngokuthi ukuze ipolitiki ingaqhambukeli ekusebenzeni, kube khona ukusebenzisana phakathi kwabaphathiswa nalabo baqashela ukuthi benze umsebenzi wabo njengama public servants. Lo mthetho uma ngaba ukwazi ukudweba ukuthi amandla aqala kuphi aphele kuphi, ukuze kuvimbeleke ukuthi abantu bafakelwe ingcindezi yokwenza izinto ezingafanelekile. Lo mthetho ke uzama ukwenza lokho, yiko sihlangene namhlanje ukuthi sizawenza njani usebenze, singakhulumi nje kuphela ngawo. Ukuqokwa kwezisebenzi engafaneleke ukwenza umsebenzi wazo ezinhlakeni kahulumeni kuye kube nomthelela ophazamisa ukusebenza kahulumeni. Kungani ke kungasungulwa imigomo ezonqanda ukuxambukela kwezombusazwe? Lo mgomo we-professionalization framework wona kanye osowudlulisiwe wavunywa iCabinet, inguwona ekubizwe abantu abazingcaphephe nabaso osolwazi nabantu abanesipiliyoni sokuthi kwamanye amazwe kusebenzeke kanjani. Uwo ke lo mgomo ozawuzama ukuthi ulungise inkinga eziningi uma ngaba sikwazile ukuthi siu-implement okanye siufake kahle usebenze kahle. Abakwantsasana babila besoma bekhangela abo badubule babulala isithandathu eKariga kumasipala ombaxa iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni. Abantu abane baye bonzakala kwisiganeko sodubulo esehle ngobusuku ngolwesine. Inkulubaphathiswa yephondo leMpuma Koloni uOscar Mabuyane ulugxekile kabukhali oluhlaselo. 3 unknown men entered this premises and they opened fire on people that were in the premises as well as in the immediate surrounding. 6 people were shot dead, 4 were injured. Of the 6 that were shot dead, 5 were males and 1 was a female. And with the injured, there were 3 males and 1 female that was also injured. As much as we are recovering illegal firearms, there are still thousands of firearms that are still out there. So the illegal firearms is definitely a problem. And we also urge the communities to report anything that is suspicious within their neighborhoods. This is a drug den, and people know what is going on. And sometimes we need them to be the eyes and ears of the police because we cannot be everywhere. Inkantolo yomthethosisekelo namuhla izokwethula isinqumo sokuthi umyalelo wenkantolo enkulu yase-Western Cape ngokumiswa komvikeli womphakathi u-Advocate Busisiwe Mkhwebane awukho emthethweni noma cha, uzoqinisekiswa ngokwesigaba u-172 somthethosisekelo. Lokhu kuza ngemva kokuthi uMkhwebane ephumelele ngemuva kokuphikisa ukumiswa kwakhe esikhungweni sika-Chapter 9 enkantolo enkulu yase-Western Cape ngoMandulo nyakenye. Le nkantolo isichithile isinqumo sikamengameli uCyril Ramaphosa sokumisa uMkhwebane. Ziseza kuqhubeka iintsuku zobumnyama nengqele eqhaqhazelisa amazinyo emva kokuba uEskom ebhengeze isigaba sesine nesesithandathu sikacimicimi wombane namhlanje. Isigaba sesine siqale ngentsimbi yesixhenxe ngale ntsasa, isigaba sesithandathu sona sizawuqala ngeyure yesibini ngokuhlwa. U-Eskom uthi ukubuyiswa kwezigaba eziphezulu zalocimicimi kubangwe kukufa kweziphehle ezohlukeneyo. Esi sikhululo siphinde sabalula ukusetyenziswa ngokugqithisileyo kwamaziko asebenza idizili njengenye ke yezizathu ezikhokela koku. Ngaphantsi kwesigaba sesithandathu, abemibeli baza kuhlala iiyure ezingaphezulu kwesithandathu bengenawo umbane ngosuku. Phakathi kwezinto esikuphathele zona uma ngabe sibuya ekhefini. Uthule mfana kukhulunywa ngeTheku, ake uthule mfana kukhulunywa ngeTheku, ake uthule mfana kukhulunywa ngeTheku. Sixhumana neKholwa Brothers, iqembu lomculo wesicathamiya elibeka iNingizimu Afrika ebalazweni lomhlaba. Asithi qu eyitolo sizobuya bukela ungayindawo, bakhona ke iqembu leli esikhuluma ngalo. Siphinde Sisamukele mbukeli usahlezi nathi lapha ekhaya jikelele uhlelo luyingqayizivele olukuphathele zonke izindaba. Mbukeli sisuke singasinisi amahleza phela uma ngabe sithi kuwe umsakazelo womphakathi SABC waqa amagquma weqa amathafa ukuze ufinyelele izinkalweni ezahlukene emhlabeni ngobubanzi bawo. Namhlanje ke sigibele igagasi lezokusakaza ngezomoya saothi cababa edolobheni iGangneung eSouth Korea. Silapha nje ke mbukeli size ngeindaba ezimnandi kwazise phela iqembu lomculo kaCothoza iKholwa Brothers liphakamisa igama leNingizimu Afrika emqhudelwaneni weqembu omculo iWorld Choir Games. iKholwa Brothers okuyiqembu lesicathamiya elizinze eThekwini lilaleke isibili kulomqhudelwano. Namhlanje sixhumana ke nomsunguli ophinde abe ngumbhidi waleli qembu uDerek Mlambo. Sixhumana naye ke bukhoma ele eSouth Korea. Mlambo omkhulu ongawelwa muntu, siyakubingelela. Awu ngiyabingelela wangisho kahle wathi ongawela oluwela zinkonjane zona ezindiza phezulu uMlambo. Ngiyabingelela ngibingelele nakubalaleli nakubabukeli. Sibonge kakhulu Derek ngesikhathi sakho namhlanje kuseni, sijabule kakhulu ukuzwa indaba ezimnandi. Ngiyakubona ukuthi hayi cha nawe ujabulo. Ngiyazi ukuthi senihlabane kaningi emncintiswaneni ehlanganisa ke amaqembu. Kodwa ke ngabe nizizwa kanjani nje ngokuthi ke senihlabane nile phesheya kwezilwandle? Hey, sijabule kakhulu ngoba mangabe ubuya no number 2 uhlangene namazwe omhlaba wonke jikelele angaphezulu kwawo 43 nifuna nonke into eyodwa. Kuye kube into enkulu kakhulu ukumenyezwa kwegama lenu kuthiwa Kholwa Brothers from South Africa. Iphuma number 2 ithola i-silver medal. Sibonge kakhulu, sijabule nathi nje sithi siyofika emakhaya sijabule nathi kukhona esibavezela kona ukuthi siniphathele lokho. Sijabule kakhulu. Yebo, njengoba nje ninamanoni ahlukahlukene, ingabe ke niqoke kanjani ke ngoba ngiyazi ukuthiwa beninezingoma ezine eningenele ngazo lomqhudelwano emkhakheni ke we-folk a cappella? Sahambisa ingoma eziningi beyifuna kodwa ke sagcina sikhethe eziwu4 ezijwayelekile nje ngoba sathatha ingoma evama ukuculwa uma kuyimishado ethi baba mnumzane sivulele sicela ukungena. Sisebenzise lokho abantu abayaziyo. Sabuye sacula ushosholoza, sacula futhi sacula imbube, sacula imbube sase sibhala ke ngethi ukhona ushobani. Zonke lezi ngoma ziyaziwa abantu bazazi. Izona ke singenele ngazo. Basizwa ke sithi sase South Africa ukuthi hayi zangene zase South Africa manje kwacaca. Masithi shosholoza, sithi mbube, sithi shobane, mase sithene ngoba sizenze sabo 4 hayi bajabula kakhulu. Ingabe imapha amanye amazwe ke beniqhudelana nawo, nanokuthi mangabe niqhudelana nalamazwe wona cula luphi uhlobo lomculo, kanti futhi ingabe behamba kanjani ezabi ingoma? Ngoba nje mangicabanga iSouth Korea ngiyacabanga ukuthi eSouth Korea ngabe khona abantu abashaya ucothoza. Hey, lapha ya kwenzeka umhlola ngoba nobani ufika ngesigqi sangakubo azohlangana namanye amazwe enza okwangasemakubo nawo. Ingakho nathi sithe masifika sizoshaya ucothoza kwabakwenzayo nabo okuyi traditional music yangasemakubo. Bajabule kakhulu futhi bayithande kakhulu iqembu lethu leKholwa Brothers ngoba sike sathi masicula sesiphuma kwi-competition bavele basukuma bonke baphuma kanye nathi. Makuhleda ukucula thina sikhompyutha bavele basukuma bonke bazoshaya iy'thombe nathi. Wawungabona ukuthi kwakuyinto eyayimnandi kanjani ngesigqi nje sase South Africa. Kusijabulise kakhulu nabo babecula okwabo nathi siculo kwethu kuhlanganiswe ukuthi isiphi isigqi esinamandla kakhulu. Sase siqhamuka-ke leso saphuma number 2. Ngiyazi ke Mlambo ukuthi ke nike niyonandisa nakwezinye futhi indawo. Abantu bawamukela kanjani nje umculo kaCothoza? Ngoba ke nakuba ungwalapha ekhaya kepha ke ngiyabona ukuthi kusanesikhala abantu abakabi nalo kangaka isasasa. Kodwa futhi akunesiqiniseko ukuthi nje uyabona njengoba senikhale nemuka nawo lapha eKorea nje njengoba sixoxisana nawe la ekhaya jikelele, hayi abantu sebezonaka ke manje sebezowunaka nalomculo kaCothoza. Hayi siyafisa abantu ke beyibone le Kholwa Brothers, bayibize ibakhombise into yamehlo. Futhi siyakucelela nje ukuthi umculo kaCothoza kube umculo abawuhloniphayo abantu bakithi, babanikeze nje abaculi bacothoza ngokuhlukana kwabo ithuba lokuthi bacule. Ingabibikho umcimbi mhlawumbe ongenzeka ungafaki umculo kaCothoza ngoba lokho kuyobanga ukuthi bonke abaculi bacothoza bathole ukuphakama, bathole ukukhuthazeka ngoba umhlaba usukhombisile ukuthi uyawuthanda lo mculo wethu esiwenzayo. Siyabonga kakhulu nathi nje siyiKholwa Brothers, sibonga kakhulu nanokusupportwa abantu base South Africa, nanokuthi nje Sithi masenza lento nisilandele njengoba nisilandela nje nisabalalisa lona igama leKholwa Brothers. Sibonga kakhulu lokho nje kukodwa kusikhuthaza kakhulu nathi la sikhona bayajabula bayasibuka manje ukuthi hawu abangase i-TV yangase South Africa ikhuluma nani, kusho ukuthi nabantu abakhulu nisikhuphulile kwathina njengoba nje sila silandelwa yinina ngamakhamera. Siyakubonga kakhulu. Hawu, kwaze kwasijabulisa lokho Mlambo. Ngenxa kezinga esenifinyelele kulo kusobala ukuthi umculo ovutshelwe lapha ekhaya iwona othakaselwa kakhulu, ikakhulukazi phesheya kwezilwandle, ngoba phela nihamba ezinyathelweni zamamba zamnyama senambithi, omama uMiriam Makeba, oSoul Brothers njalo njalo. Ingabe ngokubona kwakho sikuphi isidingo sokugxila ezintweni zethu thina njengama-Afrika? Sikhulu kakhulu isidingo sokugxila kongokwethu ngoba kubaluleke kakhulu. Uyabona nje njengoba sile njengoba sila eSouth Korea nje, ave kumnandi ukwenza into yakho ewena oyizwe egazini ngaphakathi, ngoba sithe nathi masingena sazizwa kahle futhi kwathi nje babesitshela bethi anicule nje lezi ngoma, eyisajabula kakhulu ngoba sasithi mhlambe bazosithumelela izingoma zabo, sabona sasibona ke lapho ukuthi mhlambe sobopheka ekuthenini sifuna ukucabanga njengabo, kodwa bathi culani okwenu. Hayi, sijabule kakhulu. Ingakho noma sila sigiya siphume sibheke phezulu wenze into ekuwena. Manje kubalulekile kakhulu ukuthi sigxile kungokwethu, ngoba uyakuthi uma usuthola ithuba lokuhlangana nezinye izizwe uthola ukuthi nawe zibuka lokho okwenzayo oqhamuka nabo abangakwazi bona, nawe ukhombise okuphethe nabo bakukhombise bakukhombise abakuphethe, kuhlanganwe kanjalo kube mnandi. Manje kubalulekile ukugxila entweni yethu masiyenze. Sibonga kakhulu. Manje nibuya nini-ke ekhaya babhemu lapha enikhona? Ngabe nje ubani isikhathi njengoba lapha kusekuseni nje? Isikhathi la njengamanje athi ngibona babafana bangisiza la twenty-five past three ntambama. Oh, i-time difference. Oh, nintambama thina hayi ngapha sisekuseni. twenty-five past three ntambama la. Liyayithela ke futhi izulu la, ngezwe ngalapha ekhaya kuthiwa kumakhaza thina la isama kodwa futhi namhlanje liyanana. Liyana. Oh, hayi thina kuke kwakhethika isnow kodwa nje hayi liyabanda impela, kodwa hayi ngathi sekuqala ukuba ngconywana. Sibonga kakhulu weDerek ngesikhathi sakho ke ekseni. Uyazi ngathi mani buya lapha eSouth Africa ngeza ke nizozivakashela lapha e-studio ke sizwe kahle ukuthi yini kahle kahle lenenze ukuthi nawina lapha eSouth Korea. Awu, ngiyojabula kakhulu ngoba abafana hayi abafana baqedile bavuthiwe bajabule kakhulu kwasabona. Bala nje eceleni kwami ngithi mina bafana sincane screen ngeke sivele sonke, angeke kuvele mina. Hayi ke bangidedela ke ngavela. Njengombhidi wabo phela. Kodwa ngizobatshela angalunguza nje omunye ababili abathathu babone ukuthi hayi zikhona la izami zihlangene zikhona. Sanibona sanibona siyayiqhenya ngani. Halala halala halala. Halala halala siyabonga. Siyabonga kakhulu Derek. Ah, ngaze ngajabula, ngiyabonga kakhulu, ngibonga kakhulu Mzansi. Angisanikhombisanga ke ngisho imedal kodwa noyibona ngelinye la ngama speaker. Hayi manifika nje la e-studio uyobuphethe yonke into siyibone kahle. Ah, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Sibonga kakhulu umbukeli lowo bekuDerek Mlambo besixoxisana naye. Awo Derek umsunguli weqembu ke iKholwa Brothers elilale isibili yathola ke isilver lapha ya emqhudelwanweni weWorld Choir Games. Bakhona ke njengamanje ngoba besixoxa nabo nje sixoxisana nabo belapha ya kwelase Korea. Njengamanje ngempela siqu ezitolo sizobuya emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Kanti mangabe singena endabeni zezemidlalo, ibamba lomqeqeshi weBafana Bafana uMorena Ramorebudi uthi kumhlaba umxhwele ukuyimisela akubona kubadlali bakhe emqhudelwaneni weCOSAFA Cup njengoba sebengene esigabeni esandulela owamanqamu emva kokwehlula elaseSwatini 2-1. Selokhu kuqale lo mqhudelwano eThekwini, iBafana Bafana ingenelwe amagoli kuqala emidlalweni yayo emithathu njengoba kuqala bedlale ngokulingana ngegoli elilodwa neNamibia. Nasemidlalweni wesibili neBotswana babuye belandela emuva. Emidlalweni wayizolo nelaseSwatini obekudingeka kanjani bawunqobe, babuye kunzima bagcina bewunqoba 2-1 nokwenze ukuthi Bafana Bafana iqede iqhwakele phezulu kulog kaGroup A. If you look back, South Africans in most matches when we are trailing, sometimes it becomes difficult for us to come back and win or get a draw. But it simply says that mentally these boys are very strong because they have the will and they believe that they will win. UTshegofatso Mabasa ongene eqhamuka ebhentshini uyena otakule iBafana Bafana kulomdlalo ngamagoli akhe amabili. That's football. We need to understand that one match does not make a player, like does not make you a bad player just in one match. And sometimes you need coaches who will believe in you as a player when you are down and give you confidence. Umqeqeshi asekubhekile njengamanje umdlalo wanduleli wamanqamu lapho bezobhekana khona neZambia. Yombili imidlalo eyanduleli wamanqamu izodlala ngoLwesihlanu kanti oqala uzoba phakathi kweMalawi neLesotho. Umdyarho omde iSoweto Marathon izokwenzeka kweyenkanga kulonyaka. I-African Bank izawungenelela njengomxhasi oyinhloko incedisana ne-City of Johannesburg kunye ne-Rand Water. Oku kuza emva kwamarhe okupheliswa kwalo msitho ngenxa yemiba yezezimali. Bekunembuzo ngokuthi ngabe lo mjaho uzosingathwa noma cha kulonyaka, kepha ngemuva kokumenyezelwa komxhaso omusha kumenyezelwe ukuthi lo mjaho uzoba mhla zinhlanu izinsuku kuLwezi. This event's got a history, and then we are not going to allow the situation whereby we will cancel this event. And don't forget, most of the business people in Soweto, they are benefiting out of this race. And then the tourists, they like Soweto. And then some of the tourists, they come to Soweto and run Soweto Marathon. In return, they will stay in Soweto so that they can plow back and give money to Soweto businessmen and support and buy in Soweto. Indaba ezimnandi kubasubathi ukuthi yehlisiwe imali yongenela lomjaho kulonyaka uma kuqhathaniswa neyanyakenye. What we saw fit was to say there was an outcry and athletes were crying and saying our entry fee was too high. We then said and weighed options. What is important here? Is it to increase the prize money and keep the entry fee the same? We said no. Let's keep the prize money the same, which is a decent amount. Lo mjaho uzoqala enkundleni yeFNB uphinde uphelele khona, kanti ukubhalisela ukungenela kuzovulwa phakathi kwamabili ku-website at sowetomarathon.com. Enkosi ngokuhlala nathi nisibukele apha ekhaya jikelele. Ngolwesine wakho ukuzivocavoca. Lol. Lilo lonke ke ixesha lokulungiselela umzingo wehlobo. Makube njalo ke uqalethana kuyolungiswa imizimba. Njengokuba ke ingqele iqhaqhazelisa amazinyo phandle, thina si ekhaya jikelele sikuphathele umqeqeshi we-gym kwaye ndiyathemba ukuba nizilungiselele. Teddy Bear, masikulisa sikwamkele ekhaya jikelele. Ungu Teddy Bear andithi? Hayi. Oh, just Teddy. UTeddy mamurat. Khawusiqeqeshe Teddy Bear. Uright ngalamhlanje? Angiright ma'am, even though kumakhaza and namhlanje sokhuluma ngokubaleka kokuwarm up before ungene kwi actual workout. Yeah. And I mean kuba nzima kaloku into ba cause ingqele kuyabanda. So kuba nzima nokuba uzawuthi ususe ezongubo funeke unxibile funeke utheni. So i warming up ndingene nengubo. Ngena nengubo. Ndiziqumathele bengifukeng. So kubaleke njani into kubana u warm up before ube kanti uyaqala uyajima? Into ebalekile sizama ukuthi siyehlise i-risk ye-injury ngoba muzojwayela ukuwarm up 2 minutes njengoba kumakhaza kanjena mama kubalekile ukuthi u-stretch kancane i-warm up yakho uyenze at least ibe 6 minutes or 10 minutes senze sure ukuthi ama-joints ethu they are ready for the actual workout. And speaking of injuries, mhlambe if uye wathi wenza lo warm up okanye the actual exercise wonzakale, mhlambe kungathatha ixesha elingakanani because kudla ngokutshintsha ukubana inxeba likhutshwa ngelinye inxeba. So do you go back okanye uyalinda uphole? Hayi, silana ke siyalinda uphole, and make makhaza it usually takes longer ukuthi u recover, so that's why sithi kubalekile ukuthi warm up before ungene kwi actual workout yakho. Ndibona ibhola apha ndanoba what's the story ngale bhola? Uzobona khona ma. Okay. Uzobona khona. So umntu because abanye badla ngokuba neza stress balls ezincinci. Yep. Is it also doing the same thing? Leli ungalisebenzisa nasemsebenzini nasendlini, ungahlala kulona usebenze in front of a computer or usebenzise endlini ngale msebenzi lesoyenza manje ukujima. So into ozasenzela yona namhlanje? Ukubaleka kwe warm up, so wenza ama warm up. And each and every time ngizochaza ukuthi siyenzelani kuze waze ekhaya ukuthi nawe umuyenza ubhekephi. Hayi ke mbukeli uzivele, ndiyathemba ke into yokubana unxibile kaloku izivatho zakho kuba kuyoqhawuka unobathana kusela unobangela. Teddy Bear. Yebo ma. Iqonga lelakho. Thetha nababukeli balindile. Danko. Babukele emakhaya. Before singene kwi workout yethu kubalekile ukuthi si warm up. And njengoba si warm up ngizocela ukuthi izandla zethu si spread out and ama joints ethu. Ama joints ethu, wrist yethu, clockwise and anti-clockwise. We bamba for 30 seconds and from there uyavula ingalo zakho uyivale. And konke lokho siyawarm up. Ngoba uzothi ungena ungawarm-upanga, hayi sishilo ukuthi uzolimala. Asifuni silimale emakhaya. And from there izandla zethu zi straight and circular movements. 10 times forward and 10 uya emuva. And uyehlise okulandelayo sinyusa amahlombe siwa roller forward phinde futhi siwa roll back. So 10 times again. Sayi warm up asijahile ngoba sothi mesingena siyalima and uyisibuyile emuva 10 times again. And sivule imilenze yethu. Now uzoreacha emasayidini. Sizama ukuwarm up again itorso yethu manje. Sibamba nje emasayidini. Uthinta on the side yamadolo. And we are performing. We are performing each and every time. And 3, 2, 1. Enye futhi warm up yethu. Manje sizama sitargeta ngezansi. Siyamarcha kwi-spot esi-1 unyusa amadolo. If endlini uyakwazi ukujumpa, jump. Thina lana mathe ngingagxumi. Abafuni ngigxume la ekhaya ngoba kuzowa imishini yabelungu. And une jumping rope futhi endlini ungayisebenzisa for 30 seconds. And now sizongena kwi-actual workout yethu. And last time sashilo ukuthi uma unekani endlini noma unesitini uyasebenzisa la, uyayibamba imilenze yakho uyayivula and sila uyayicosha ize mahlombe iya phezulu. Lana yenza imilenze, yenza namahlombe. So bayibiza nge-total body workout le uma uyenza. So whatever routine oyenzayo ungayikhohlwa ngoba ibalulekile. Uyashintsha mawuqeda u10 uze kwenye ingalo. What you do on the left, you do on the right. 8, 9 and 10. Siyaphuma kuleyo. Elandelayo endlini uma une step sisebenzise sila. And umlenze uya 10 times komunye. 10, 9, 8, wenza ka 10, 7, and 10. Uyashintsha. 10, 9, 8. Uyanyakaza muntu. Sifuna lo mzimba ube warm. Mina ngazi ngawe ekhaya ukuthi unjani. Mina sengiyi-warm. 3, 2 and 1. Siyalibuyisa ibhola. Now sizotargeta isisu. Abantu abaningi bakhala ngaso. Ama abs akho uya place ama elbows kwakho kuyona, uya roll out and uyaphuma uyayifaka. Lena itargeta isisu sethu. Ufuna ama abs, idla kahle wenze nala. There, phume. There, uyaphefumula sonke isikhathi. Sonke isikhathi. Elandelayo siyalala manje ebholeni. Sisenza sona lesisu lesisethu. And we are crunch. 3, 2, and 1. Elandelayo. Leli bhola leli lila kuthina manje. Bayibiza nge-back extension. Mukuthi ibhola unalo endlini, ngicela qale ngikwenzele. Nokuthi ibhola unalo endlini, uzolala kumata. Izandla zakho ziphume and uyaphakama. Wehle. Phakame. Wehle. And lana uzongenzela 15 times. Izoba mnandi. Uzongibonga muqede. Munebhola uyalidonsa. Ebholeni uyalala kulona. Lena ke ithe kuba advance kancane. Uyaphakama and there wehle. Wehle. Nala u15. Nenkinga yeqolo iyalisiza. Man. Hey. Amanzi awekho la ekhaya. Ngabe ngiyaphuza manje. Hey. Sizobuyela kulona i-dumbbell yethu ezothi uyayibamba uyisa overhead, we are press. 10, 9, 8, 3, 2, and 1. Lena isizaphi? Bayibiza ngo bye bye. Iyasiza kuyona. And yonke lonto iyenza kathathu and uzoba right ekhaya. Siyabonga. Sibonga kakhulu ke ngesimo sezulu. Phela kubalekile embukeli ukuthi ena uthi noma usendlini noma uhamba uphume wazi ukuthi ngaphandle kume kanjani, kuba kufuneka ukwenza, kufuneka uthathe iumbrella, kumele uthathe ijacket noma ingakho nje thina la ekhaya. Kanye ube hot like a hero. Ube hot like a hero. Hero. Yes. Akukho kuba hot like a hero kuyabani. Ah, la kuxhomekeka ngaphakathi ungashushu ngaphakathi iyabonisa phandle. Kodwa ngaphandle ugqokile. Yes. Ayike babukeli sesifike ekupheleni kohlelo lwethu. Kodwa namhlanje ke khona sasikhulume ngezinto eziningi. Ngiyakhumbula inkulumo yami yokuqala ngibe nayo nomfoko wakwaNyathi weforum le eyodriver bama-truck, ngoba manje sekuyinsuku engaka lokhu sibona kuthiwa ama-truck angqongqiswa, angqongqiswe eMpumalanga, eKwaZulu Natal, seLimpopo, sibona igameko la engqongqiswa khona ngomlilo ama-truck. Lokho okuyinto-ke impela abathi bona ayi cha, abayigqugquzeli impela nje, bayayihlikiza, bayihlaba, bayihlikiza ukuthi hayi ayingenzeki, kodwa futhi benxenxa uhulumeni ukuthi phela, kodwa siyacela nathi uhulumeni cela usilalela kulesi sikhalo sethu sokuthi phela akuqashwe ngokulingana, aqashwe abangapha eNingizimu Afrika nabo abangale kokufika. Kunomthetho othi kahle kahle abokufika abaqashayo kufuneka kube abaneskill esiscarce esingekho la eNingizimu Afrika. Ingaske nohulumende ayithathele ingqalelo, kuba uba uyaqaphela uba ngababemi boMzantsi Afrika becunukile, bayabukhupha ukucunuka, benza izinto, baqhankqalaze, batshise, bathini. Ingaske nathi masingafumana indlela mhlawumbe ehlukileyo eyokuba singajongana nezimo. Kodwa ke into ethi ke mhlawumbe nohulumende akakwazi usabela, into ethi ke abantu funeke bathathe elinyathelo elibuhlungu kangaka. Kodwa ke nyani ke njengoba usisho into yokubana kuninzi esithe sakwenza enkqubeni namhlanje, nami nje ndabona odliwanondlebe nenzwakazi yapha kwa eMpumalanga ithethile yanaba izinto ezibalulekileyo. Kodwa ke eyona nto nami endithe ndayifunda kuye kukuba kulokona ukuyo funeke wenze kanti umehluko, kwaye nomsebenzi wakho funeke akwazi ukuvuselela omnye umntu. Buka ke manje sagqoka, usagqokisa oThembisa Mdoda. Sasa kuzobe sekushiwo usagqokisa oNoxolo Mwana. Uyithethile, undikrwecile ke ndikuxelele, wathi hayi mani ndiyanithanda magqiyazana indlela enenza ngayo, kwaye ke angathanda ngenye imini uba asinxibise. Singajabula mengasinxibisa sana. Uyibonile lokho ingathi uzawubhabha, athi ngathi ingilosi. La Ndebele print. Hawu, hayi jonga iNdebele isifuna, iyasikrweca. Iyasikrweca ingathi ikhona into ezawukhala eNdebele, andiyazi intoni. Kodwa ke umbukeli angazitholo yena uba yintoni. Siphinde futhi saxoxisana nabanye futhi abakhumbula laba abawinile esicathamiya le eSouth Korea. Nje engathi siyafisa impela ukuthi uma befika la eNingizimu Afrika bangeze bazozivakashela la e-studio. Masibalande besayehla nje enansi ke kwinqwelo, bazowaca apha, you know, into ethi black child it's possible, ngibane becinga uba bangayapha. Awu savocavoca. Yeah, hawu singakohlwa kanjani? Singamlibala njani kaloku, akasoze ke yena ke ahambe. Ngibonile. Babukeli, seyiphela lapha besiniphathele zona namhlanje. Sibonga kakhulu ngokusihlanganyela kanye nani. Sonibona futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Ewe mbukeli, sinithanda ngothando lukalove. Qiniseka kaloku into yokubana nifudumele kwezi ngqele zikhoyo. Thina masihlanganeni ngeFriday o'clock. Niyayazi kaloku uba iFriday ayifani iFriday lolunye usuku. Sinijimele nani, sijimelene because kuzoba lit. Bye bye, sinithanda ngolukalove. Bye.